ngibingelele kuwena msakazi, ngiphinde bese ngibingelela nabalaleli bokhozi FM njengaleskhathi ungithinta ngendaba ethe yasehlela endimeni kaMaskandi. Mfowethu sihlangana namhlanje sikukubi sizokhuluma indaba ezinezinhle ayimnandi lento esikhuluma ngayo namhlanje. Kubuhlungu kodwa sithe asikuthinte mfowethu ke simnikeze nawe ithuba lokuthi kube khona okubhekayo ngalensizwa uSicebi njengalokho futhi sibonile ukuthi ube umunye wabantu bokuqala namanye amaciko kade ninawo lapha endaweni yesigameko la kwenzeke khona lengozi ukuthi nje ongakusho nje mfowethu. Ngifisa ukududuza kakhulu umndeni wakaDlamini, ngiduduze kakhulu ihlobo nabangani nabonke abathintekile nayo yonke nje indima yomculo kaMaskandi nendima nje yomculo jikelele njengoba siyazi phela Sicebi ukuthi ubengaculi kuphela kuMaskandi kodwa ubebuye abizwe nakwezinye iy'nhlaka zomculo. Yithi nje duduzekane nonke, silimele sonke, akekho umuntu onamandla okududuza omunye kulesikhathi njengoba kuthe kwenzeka into ebuhlungu kakhulu ebese ngayilindele ukuthi ingenzeka, especially ecikweni elincane njengaleli. Asazi ngempela ukuthi konakaliphi noma ngabe-ke bekucala lini bengamele lithethwe ngale ndlela elithethwe ngayo. Kodwa-ke njengoba sekwenzekile nasemndenini wakaMchunu futhi njengoba elimale nensizwa esasebenza nayo umfo kaDlamini, ngithi nje dudu kakhulu okwenzekile angazi akufanisanani namanje akakholakali okwenzekile. Khuba mfowethu, amazwi ayaphela mfowethu, ngiyazi ukuthi kuningi singakhuluma ngayo lensizwa. Mhlawumbe nje into eyodwa ongayisho ngoSicebi mawuzwa nje igama lithi Sicebi, into eyodwa nje efika kuqala emqondweni, ngiyazi ukuthi ube namathalente amaningi, ubeshaya live, into eyodwa nje efikayo uma uzwa igama likaSicebi. uSicebi akekho umuntu obembiza ngegama, wonke umuntu bewubhuti kuyena. Angazi ngathini inhlonipho ukuyithoba ibese kuba yithalente-ke lisimanga belitshalo liyansizwa unguyisibindi ngoba ubemncane kakhulu Sicebi kodwa bekwazi ukubiza amashow ka-live eyedwa, into leyo abantu abaculi abaningi abayisabayo kodwa uSicebi ubeyenza at his age. Ubenzima kakhulu besingazi ukuthi umcimbi wakhe awenzile kulo nyaka bekuwokuvalelisa. Lensizwa yasibiza kubo singamaciko nje, saqala into ethi asihambelane ukuze namhla omunye wethu edlula kungabikho obuzwa i-direction. Waba wokuqala uSicebi wathi mina ngicela nize kimi, niqale kimi. Sona ngempela sahamba saya kube Msinga, wasingatha sahlala naye usuku lonke ekhaya. Namhlanje-ke sekuka nje sasingazi-ke nathi ukuthi kanti ukuthi sihambelane kanjeya, so kungempela ukukhombisana ukuthi nakho ekhaya la engibeka khona. Okubuhlungu nje kakhulu ukuthi lensizwa iy'nhlelo zayo, insizwa ibiney'nhlelo eziyaphambili kakhulu njengoba ibisisungule nesithabathaba somuzi wayo lapha ekhona eMsinga yakha. Ihlela ukuthi uma iqeda nje ukwakha izobe isishadelwa. Konke-ke lokho-ke akusenzakalanga ngoba siyayithi sihlele ngenye indlela kanti uNkulunkulu bese sidisayidela ngenye indlela. Kubuhlungu kakhulu okuthe kwasehlela umuntu wamahithi, umuntu wabantu bejabulisa abantu njengoba kade ngikuzwa uFlow ngey'ngoma zakhe, umuntu bekwazi ukulumbanisa nje onkamisa engomeni, kube ngathi ushaya inkondlo kodwa beshaya inkomo. Kube buhlungu kakhulu, asazi sothini. Khuba mfowethu, mfowethu, asibonge mfowethu ithuba isikhathi osinikeze sona mfowethu ukuthi sikhulume nawe. Kunzima mfowethu, uNkulunkulu makabe nathi, uNkulunkulu makaniduduze. Yebo, le ngozi esikhuluma ngayo ingozi ehle laphana eduze nje kwesibhedlela esibiza ngeMelomed laphana uma usungena eBay emva kwakhona nje. Mhlambe enye into kumele
sigcizelele emphakathini wonke ukuthi uma kwenzeka ingozi eduze kwesibhedlela noma ngabe lesibhedlela i-private, laba basizayo ngokomthetho waseNingizimu Afrika uthi noma ngabe kuthiwa isibhedlela ese-private noma ngabe kuthiwa unayo i-medical aid, uma kwenzeka ingozi eduze kwesibhedlela ngokomthetho constitution yala e-South Africa ithi labo bantu abangeniswa lezo sibhedlela besizo. Yebo. So ngimangalile uma ukuthi umfowethu osebenza nesicebi uthathwe ephila emva kwesibhedlela eMelomed, kodwa walinda ama-ambulance amthatha amuse eWelezane kude kangaka isibhedlela siseduzane, yabo. So ngiyacabanga ukuthi ngokuzayo nabanye namalunga nje omphakathi kumele akwazi lo ukuthi uvumelekile ngokomthetho ukuthi ufakwe leso sibhedlela esiseduzane uthole usizo within 5 minutes, yabo, bese sebesizakele, yabo. So-ke ezinye zezinto ezibuhlungu ngoba le nsizwa ekamchunu ihambele esibhedlela eNgwelezane ebeqhele kakhulu kunalesibhedlela esiseduze kwazo. So-ke kodwa-ke siyathemba ukuthi bazosifundisa nabaholi ukuthi cha, isibhedlela nesibhedlela nje sisiza wonke umuntu, noma uthi une-medical noma ngabe uthi awunayo i-medical, uma ulimale eduze kwazo nje uyasizakala. Yebo, kuba ukuthi bayaxilonga nje lapho benza isiqiniseko sokuthi mhlawumbe usungconywana sebengakudlulisa-ke. Umthetho nje usho njalo ukuthi kumele bexilonge uthole usizo olukufanele bese beqinisekisa ukuthi ususesimeni-ke manje sokuthi usungadluliselwa kuleso sibhedlela, futhi uma bebona ukuthi akufanele bekudlulisele bengakubamba bekunikeze i-treatment engaholela kuzo igigi lezo bese kuklenywa ko-road accident fund bona lezo bhedlela lezo, ungaze bekusesibhedlela esikude sibe sikhona eseduzane. So-ke ngiyethemba ukuthi abantu bakithi bazolithola lolu lwazi lokuthi kubalulekile ukuthi uthole usizo noma uthiwe isiphi isibhedlela ngokomthetho nje uvumelekile. Unayo i-medical aid ungenayo ngoba kwenzekele nje emva kwakhona eduze nje kwakhona engeke kuphele nje 5 minutes ungena lapha, yebo. Kodwa-ke lokufa phela kalitsheli uma selifikile suke selifikile, akukho nisangakwenza. Kodwa nje siyathemba ukuthi abafowethu labekhona bazohamba bebheka imindeni yabo ney'ngane zabo, kungavalwa imizi ngokuhamba kwabo, kodwa nje ngokomculo osicebi ngiyafisa ukusho ukuthi ayi ukwenzile ubajabulisile abantu kakhulu njengoba ubona isililo siyingane kunezokuxhumana kudlala ingoma zakhe ngapha nangapha. Sonke-ke sasingazi ukuthi umfana emncane engaka namhlanje singakhuluma indaba lokuthi akasekho. Mfowethu, khuba kulukhuni kunzima kakhulu. Siyabonga futhi engathi uNkulunkulu ngaba nathi sonke mfowethu, aniduduze aniqinise. Kunzima, amazwi ayaphela esikhathini esinjengalesi. Siyabonga nefowethu nesikhathi sakho. Ngiyathokoza kakhulu Mamseleko. Siyabonga futhi. Khuba ke lo Khuzana umfoka Mpungose.